ukuthi ke kuza iconference nge21 ise Orlando sizothi masuka mhlambe la iveni ukuthi ihleleke kanjani izobe inkulu ke le conference ye region. Siyabonga kakhulu futhi na ku nationally ukuthi uzosibona ngoba le visit namhlanje ifuna national nabefundisi bezosichecka njengoba ke washo ubumshumela ukuthi usihlalo weGauteng region babomkhwanazi. Sibonge futhi na kusihlalo waseval okanye nathi uzoseseka lapha umfundisi siyingane zaseJohannesburg andowe mhlambe sishaya uthando sibe nombono othi sekukaningi sizwe abefundisi babevakashele kwezinye indawo bethole izipho akaze sibalekele ukuthi siseJohannesburg sasithenga ke mhlambe ingubo nje ezintathu ukuthi sifisa ukuthi abefundisi mabe entabazwe sesilizwilizwe ukuthi lithi udumo oluncokazi liyongena esentabazwe cishe mhlambe evikini sifisa bembathi ingubo ezithengwe eJohannesburg sub-region. Amen. Sithengele leso sipho leso ngicabanga ukuthi njengamanje sizolethwa umfundisi bese siqala ke ukunyakaza sishaye uthando nokuthi futhi unational nje siyajabula ukuthi nje ubusegoli uze ngebhanoyi ukhwezwe ingane zaseJohannesburg. Amen. Uyaqala ukuza ngebhanoyi egoli sekuyizinga lesibili uyangibuka amakhubu ubaba makhuba umkhonazo waseIsrael uzocoshela bese yosho imuva. Kodwa siyabonga kakhulu amakhubu ukuthi ube khona uzosisingatha siyingane. Siyabonga. Sencishe ngakhohlwa ngiyaxolisa. Baba umfundisi la owaba umshumayeli uNdlovu baba umkhwanazi baba uCwensa baba uNgidi wayesithembisa ukuthi la ekhaya baba umkhwanazi inabasho baseJohannesburg yavotela la ekhaya savota la emoyeni basamukela wayesenza isifungo sokuthi uma siphinde sibuye uyosihlabisa ngezimvimbi. Namanje ke utheno mesezumekile ekhehla lami kodwa wayithenga imvu wathulekelela ingane engathi ushemba ngamenzela okuhle. Siyabonga. Uhlalo we-region noma we-province noma one ningashayani bafana ikhundla zisho lutho la umsebenzi ukhulumayo sikhona nje siholo kodwa siyazi ukuthi wona mnikele esiwenza uNkulunkulu uyosibusisa ngawo. So ningaxabani mana xabana nje soxabana mhlambe khona isade lami ningalazi umsangana nguthathike ningangigebengi futhi mawusigebengi ukubona nje uqhamuthi wemcanda uhlaniphile wena phela mina nginabadala mina kokheli nginabadala mina ngiyakwazi ukubona mawusigebengi ngingabaqamba manje nisebenze ngeqiniso ngoba uNkulunkulu uyosibonisa manje njalo. Baningi abashayisile bethi basishatha kanti ningagebengi sifuna abantu abaqonde njengothi lo mkhonto kulomsebenzi. Ukuthi kusiphi isikhundla nosebenza la ukhona. Ufuthola ukhona mfana kethi kuze mhla uthi ucinti kuvuthiwe. So wena uthula lezipha ngeke zethule isihlalo. Baba mfundisi lapha ngithulwe ingane ziseJohannesburg sub-region zenabathu zathi ziyafisa ukuthi manje entabazwe zike zizokuthiwa liyakhithika entabazwe zifisa ukuthi nimbathe ningagodoli futhi zithembisile ukuthi ziyafisa ukuthi zilandelise ngemuva nekhofi makubanda niphuza ikhofi befundisi zathi ziyanithanda. Amen. Njengoba nibona ukufekefeke bashumayo mfundisi kuphuma lapha ekhaya ethempelini lasemoyeni zithi ingane zalapha ekhaya ngemfundiso abayithola kubazali zithi uma ifikile ivakashe ekhaya aziphumi singatholanga lutho njengoba
kukhona abagcotshwa benkosi uNyadwezo. Ingane zalapha ekhaya emoyeni bathe umfundisi njengoba uyelo born akabe mhlophe njengaleli thawula. Sacela nje ubheke nje umfundisi khona bazokuthatha nethoba ukuthi ke linjani lokutshintsha yini lokubuya yelo born bakho. Amen. Zase zithi futhi ingane zasemoyeni cha ngoba awuhambi wedwa kunozakweni ohamba nabo umfundisi noma bengekho lapha ethempelini namhlanje lasemoyeni. Usula nje uma usujulukile usule nje ukuze ube nekhombi. Amen. Njengoba bakhona kozakweni benu noma bengekho la umfundisi siyacela umfundisi umkhwanazi naye lapha khona enkumbulweni lapho kunobaba khona the konke asikunike ubaba umfundisi okhona phakathi kwethu. Amen. Kanjalo nomfundisi uNdebele naye futhi lapha phambi kwenkosi ePlace ubukhosi enkumbulweni naye sithi umfundisi siyacela ukuthi ebephathele khona. Amen. Sebese ngiya ngale ingqoleni enkulu buyele emuva mhlawumbe indizi izogijima kakhulu bese niyajuluka bese nifuna konke ukuyisula ukuthi amathawulo wakhe ngibone ukuthi amathawulo aninawo lapha ekhaya ke sithi ke cha siwumoyeni ke asinike isihlalo live qa sisihlalo ungavula nawe phakathi ubone ay iwulisile. Ngiyaxolisa ukukhala phambi kwenu umphakathi lento ingihlukumezile. Lapha ekhaya nawe uyakhala likhona lokusula umfundi umshumayela likhona lokusula vula nje ulibheke likhona lokusula inyembezi umshumayela ungakhali umshumayela wonyazi ungakhali baba siyabonga libheke baba siyakuthokozela lo uhlale kahle phansi estation sakho esihle buka asikhiphi nama prize ngoba iwulisile nanga umshumayela usesula ngale inyembezi ba demand baba kunjalo baba sithi ke nawe ngokunjalo sizingane zasemoyeni sithi ke bafowethu siyanamukela sithokozile ukufika kwenu lapha ekhaya namhlanje uNkulunkulu esesigcinele nina. Amen. Baba ungidi baba ufake ibuko njengami baba sithi nawe kanjalo baba mshumali wonyazi baba ngiyabonga baba sithi ke ushebe uNkulunkulu enikhulise bo baba sambeni indlela yodwa uNkulunkulu esiphephise kuyo yonke imisebenzi esiyenzayo ngoba shembe uNkulunkulu. Amen. Cela ubuyisela kumfundisi baba. Thixo wami dwala lami awina engikhohlwa ngani angiyalila lemihla yonke akukuhlushwa yesitha sami dwala lami engikhohlwe ngani angiyalila imihla yonke akukuhlushwa
isitha sami. Ngiyayikhetha inkosi yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Awu bangcwele angikwazi ke lokho. Kodwa bathi abantwana kusuka othandweni lwabo ukuthi kube khona into abayenzayo. Ngiyalifisa uthando olunje ukuthi ngelinye ilanga abaphathi bami kenibaqoqa abantwana ke siyolwenza kumnikazi wesonto. Uthando olunje alungangathi thina kodwa ngomnikazi wesonto. Ukuthi nje athi umnikazi wesonto hawu abantwana bami bayangazi ukuthi ngikhona ngoba ngeke ngimbone enipha inkonzo. Ngeke ngimbone enipha nenkomo athi dlanini. Umsaloyo vele ezulwini. Ngathi mhlambe manihleli la nebenihleli khona kenibuka ukuthi umsongaka ngawubonga kanjani. Kuyasetshenzwa emzini kaNkuluNkulu. Akusetshenzwa ubunikini. Engathi angisho ukuthi ngithini, bengisholo nje. Kodwa umsongaka ngibona ngoba kunomsamo nje la phambi kwethu ukuthi nginika abagcotshwa benu abantwana. Ukuthi lo msongaka angathi ngake ngiyawuhahela nginomona wami. Ngathi ngakwenziwe kumnikazi wesonto ayibonge Nkosi. Kodwa ngiyafisa ukusho futhi kini bazalwane ukuthi ngesikhathi lelizwe leli livela kude. Ike yafi nabasho la kulizwe yafa. Ngagcina sibona singabaphathi basinikezwe ukuthi uma kufa lezi ingane zingasanakekile ngoba lezi ingane ayisefani vele nengane zayizona. Lezi zanamhlanje zizelwe ngaphansi kwesibusiso esathi abantwana iubumba lokwakha abantwana luphelile. Zizelwe lapho kulezi ingane ekhona namhlanje. Uma ziyekwa ziphelele ehlathini. Likhona inithemba ukuthi emzini kaBaba kuyosala kuba khona umuntu uyothi hawa ke sithandaze phela yisabatha namhlanje. Noma kube kuphelile nje. Ngase ngimemeza ngathi ake simemeze bafundisi. Ake simemeze oyihlalo labantwana ngeke ngibezwe bekhuluma ebuhleni. Konke abake bayikhuluma ebuhleni. Ngathi emadoda sondelani la uzanla. Ngiyindoda enjalo kumthetho wami. Angifuni mina ukukhilwa yithambo lika fish la. Kuthi ngibuza umbuzo ngingazi ngizothini. Ngathi uzanla come la base bayafika. Ngathi ngifisa ukuthi egoli ke nikhulume lento engeke ngizwe nikhuluma lapha ukuthi angiqambi nama. Bafike bayikhuluma kwase kukhandekele nabasho isikhona ke manje ikhona nabasho iyaphila ibonga Nkosi. Ngoba benze iqiniso bakhuluma lento engeke ngibezwe beyikhuluma ukukhanda ingane izibe umuntu. Kodwa ngiyafisa abazali ukuthi nazi ukuthi babambe ingwe ngomsila. Njengoba bethi bahlangana nengane lapha yana zihamba ku West Street. Ithi ngani ngangijaji Mshumayeli ngangijaji. Yenza wrong vele. Eniyazi yenza into wrong. Kodwa iyakuvimba kuqala ukuthi ungazi ukukhulume. Iyeke ihlale kulobu umnyama ekubona. Siyabonga kakhulu bafowethu. Silekeleleni ngoba nami ngizele, nawe uzele. Lokho ukubona ngathi kwenzeka kwamakhelwane kuzokwenzeka kuwe kusasa. Siyabonga bafowethu silekeleleni ingane zakwethu. Siqoqe ingane zazunyaza. Ayisekho kenye indlela ongafundisa ngayo ingane. Thina abazali bethu babe sinikeza uzukwa 5 cent. Bathi hambani niyonikela ushembe niyopha ushembe imali. Ushembe uphiwe into ezinhle sihambe nozukwa bethu ngesikhathi engungumahlombe. Sakhula sasinenhlanhla ke thina. Saba nenhlanhla kuba sasihlala lapha phansi kwetafula lengungumahlombe. Idamane iphosa amaswidi la ngaphansi. Iwajikijela ngaphansi ithi
siwacoshe sidle bese sibanga umsindo ukubanga umsindo kusemthethweni enganeni sibanga umsindo athi ngizonishaya bese sithi khwanda la namhlanje ingane ke seziyiqhele ngengibona ubaba ungithi eyisondeza aziyaqiliswa ngoba kufanele kuvele thina phela namajazi amakhulu madoda sibone ushembe kanti ushembe ufuna lezi ngane ayibonga Nkosi siyabonga kakhulu cabanga ukuthi obaba abashumayeli bazozibongela bona bese kuqhutshwe kwake umsebenzi kaNkuluNkulu inkosi inibusise angiphinde ngibingelele baba mfundisi baba mshumayeli Gatsheni kusho ukuthi ufuna sibuye emoyeni indlela esiphatheke kahle ngayo angibongele obaba abashumayeli yezipho eqhamuka kubantwana basemoyeni ngiyaza niphi thina nephushembe esikhuluma ngayo amen ma ubona abantu bekuthanda fawudlulise lo thando ngoba lembongolo yalenza iphutha iyongena eJerusalem ihamba kokhaphethi ababovu yenza abantu bethu uzane emkhosi yesabeka esithi kanti ngimkhulu kangaka tokuqala ngihamba ku red carpet futhi abantu bathi yesabeka kana abantu abasho kuyo basho lo oyithwele amen ibona ngoba ingasamthwele ukuthi hayi angena osabekayo mina ozane emkhosi sebethi abantu ayisuke siyazi bantwana bonyazi ukuthi lokho nikwenza ngoba sikhuluma ngoNkulunkulu wena enimthandayo amen mhla wasuka ngeke sikuthole lo ingakho konke lokhu kungenxa yegama lakhe amen ingakho sithi sifuna ukuhleze sithobekile sazi lokho akuqondene kahle nathi kodwa kusegameni loNkulunkulu esemthwele unyazi lwezulu hlasa ngakhuluma ngala akekho umuntu wasemoyeni oyongipha amathawula amahlangana othi hey lo mshumala sayikhuluma indaba yonyazi into ekhona nebalekile emhlabeni thina amaNazaretha asebuhleni unyazi siyabonga kakhulu sithi uNkulunkulu omhlose ebuhleni anibusise anenze lokuhle siyabonga nesubregion yase Johannesburg Israel ngisho ukuthi izofunda ukuthi mayita sibuya kusho ukuthi iPanoi siyabonga inkosi inibusise bangcwele khona okusilelayo abantwana bengakathathi lokhu ophambi kwethu bathi bacela sibabusisele ithempeli lasemoyeni ngoba lijwayele ukuthi noma selitshelwa ngomzuzu ukugcina kodwa liyazikhandla lizikhandle liba hoste abantwana bacela leso sibusiso kuke kwathi sekulikhunyana ngiyabathanda uthe umshumayeli khona ubuqwaga basesizulwini ngeke mangikhuluma naye ngase ngibo isiqwaga umthetho wase sasezulwini ngoba wathi angihlehli wena angihlehli ngiyeze egoli noma kunjani ngiye egoli ngoba ngiyimuntu ngiyakubantwana ngathi mina hawu awuhlehli wathi hayi angihlehli noma kuthiwa ayisekho ivenue kodwa angihlehli maningi amathempeli onyazi ngathi hawu ushentshwe ngiyofika ngisho kumnikazi wesonto ukuthi baba abantwana bayigoli ngicela ungivumele ngiye kubona ihlale nabo benze into abayenzayo sibone nalomsebenzi abazowenza cela kusho ukuthi ngiyabonga kubantwana balekha besingakulindileka angisazi nesivumelano nansakhile futhi angisazi saziwa yini kodwa ngiyeza ukuthi nisenzile noma kuyi short notice kodwa nisenzile ningadinwa abantwana balapha ekhaya mina bese ngithe uma kwenzeka ngoba le eyenze ungavama ukufaila mawenza izinto ngaze ngathi okungcono umkhandlu siyohosta thina ithempeli imali isiphenje amatshe amhlophe songena phakathi sikhonza unyazi bese sizenzela thina lingangeni endlekweni ithempeli kodwa manje bathi asithole bathi siyathola awusesitholile ayibonga Nkosi uNkulunkulu anibusise bantwana balapha ekhaya emoyeni aniphe okuhle
anenzele izinto ezinhle kuthi nosizi olungena emakhaya enu alichitha liphebeza. Wonke abantu abakhona abalapha ekhaya ningaphezi bafowethu. uNkulunkulu unyazi lwezulu inibusise. Mhlambe umuntu angakufihli ukuchaza ukubonga abantwana bala eJoburg babonga kakhulu Gatsheni Khokheli nebandla lonke ukuthi anive nifukameli nabatsho nabamoyizigaba nesigaba benza la kunina nivula izandla nithi ke bacotsha basemoyeni nebandla lonke inkosi unyazo ezulu imbusise eniphinga nephilayo ukuphila khona ukuphefumula ukuphila kwengqondo yomuntu ngakho umuntu umenza into eyibheda kuthiwa akaphili lo kodwa bephila ngithi uNkulunkulu anephinga nephilayo bakhokhelisa bonke unibona sibonga kakhulu ukunibona sanibongela neziphi kubantwana sicela ukunibongela kwazakwethu ngwaza kwethu njalo nini soba siubambe nani umsebenzi kakhulu siyabonga kakhulu hlalo ngizohambela wonke ama-sub-region futhi ijele ingane Shumaye zakwethu futhi batshente balungise sizoza before nje kuzothiwa khetha mhlawumbe ku-region asijahile but sokhe sengihambele wonke ngiyakujabulele ngikubona la siyazama bafowethu ufuna ukusho futhi ukuthi nakuthi isigitshezwe akuyonto ejwayelekile yabo nje thina seyihambela thina manje isigibeze sokuyibonus so dala ngabhuka mina njengenjwayelo ngabhuka bathi labafana laba manje ngeke mshuma kuyibhukela sokurefunda nyasasike isilisa makwano rinje shulu khona ukubuya so siyabonga ukusigibeza kodwa asikujwayela ufuna uqamba manje so from day 1 1997 inabasho lokusayisebenza ngomnikelo nje wethu futhi kumnanda sihlupheke emva kwalokho uNkulunkulu asibusisa kuyenzeka nje noma national conference sike sakhipha ivinya seGreyville 100,000 ama security ku60,000 ama trophy 40,000 awumanazeke lapho yasho njalo indoda engizalama entombi ohlanganisa ithi awumanazeke lapho azale indoda enjalo mina ikhuluma isingisi awumanazeke lapho sengisho ukuthi kudala indaba sayisebenza siyavolunteer ukhona ke sehlula mhlambe sothi uNkulunkulu mayakho uNkulunkulu sazama ukuhambisa izwi lakho cela ungasilahle usibeke nje noma ejele lakho usigwebe kancane ukusikhipha uthi ungasisi isihogweni sisithandi isihogo hayi shubile lapha nje shubi icabanga ngazo ibona moya imagine nje cabanga usathana nemfolo ngomsahlaba imfolo kusathana nomsila wakhe ukuthi isikhulu satisfaction cha hlalo iphinda sinikelela kuyo umshumali indlovu uzohlala la bakhathazeka kakhulu abafuna ukunikela ukubika bazoza kuyena sibe siqhubeka thina ngapha amen niyena njalo amashawuthando wazophela usikhombisa kanti bazohlabelela ubani osilide phela mncane mase kushaya uthando wonke umuntu ugqoka isicephu siyagida manje akho umuntu ohleli phansi wonke umuntu ugqoka isicephu kuze indawo bekhona onemali nongenayo sogida khumalo cela baze ngaphambili khumalo onemali nongenayo sigida naye ukhumala baze ngaphambili amukela umnikelo zonikela ngomgidi ingalavala amasango amasango
Okay, sicela sisi bese emva kamkhokheli belongi ngiyaphuthuma. Sambe isikhathi. DJ, amen. Ameni, ameni, ameni. Amen. Ameni, Amen. Amen. ameni.
siyabonga Joburg sub-region, jabulile simoya nohlaka se-North West. Ilapho nje mfana, ebensayidedela ilapho mfana. Sisemaphetheleni sisicela ukuhola bakumfundisi sisebenzile. Sisebenzelanga mahala baba, sikavolunteer sisebenza. Sicela ukuhola, siyabonga DJ, siyabonga ke nabalade belida umsebenzi kaNkulunkulu. Sijabulile Joburg, sijabulile emoyeni. Sesibone yathama elandelayo manje isihlaba noma egusha sithenjisiwe phela. Ujeqo kuthiwa ama-status, awubona ama-status awujeqo phile sazobhubha phela ama-status ujeqo. Hayi ninyama egriliwe kuthiwa ama-status. Hayi soke sibone ukuthi main cause izothini-ke. Cabanga umfundisi, ngicabanga ukuthi sokuphelile. Siyabonga uNkulunkulu bemuhle. Lezo memezela umsebenzi anisathi bazomkhomba mhlambe noma basaba nina athi nje hayi uNkulunkulu usibusisile. Siyabonga kakhulu baba uMreva, sizokhipha umsebenzi wenziwe. Umnikelo ubheke kulungiseleleni inkomfa ngithi. Hey, noma mase bese yabusisa umfundisi. Baba umfundisi umnikelo la 10,924 rand. Besingebaningi kangaka kodwa nomkhulu umnikelo. Fanele benjalo abancane abantu bemkhulu umsebenzi. Habe bebaningi abantu umsebenzi bemncane. It's 10,924. Kulungilenza mfakele 100 be 11,000, okay? Amen. Kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Siyabonga kakhulu bangcwele. Sekusetshenzile. Besoluthatha apho uthando olungaka. Ukuba sihlangananga uthando labangcwele luba luhle ngokuhlangana. Siyabonga kakhulu umsebenzi osuwenziwe namhlanje, uthi usihlalo uzogcwalisile. Ayibonga igama loNyazi. Siyabonga abangcwele, inkosi sibusise. Ishembani izinto ezinhle. Mayesaba esiqebethweni sakhe sasezulwini njengoba esenkumbulweni, nathi asikhumbule asabele egameni loNyazi. Amen. Inkosi sibusise. Sanibonani sisemoyeni endabeni enkulu. Indaba enkulu akusiya eyanabashu, indaba enkulu yawo wonke umuntu. Eyayimatetini namba encane. Ngiyakubonisa kwini oyikhomba indaba enkulu. Indaba enkulu. Ini lena. Indaba enkulu. Eyayimatetini. Okay. Yani. Ina mateti nozala. Indaba enkulu. Yani. Siyabangena. Nazo.